Anginizwa kuphi? Namanje khona ngizobabeka izandla. Qala manje uconnect. Ungavuma ukubekwa ile ndoda izandla ungakezwa ukuthi ngime njani noThixo mine. Kudala bakuwisa imvuselelweni mhlambe bakuwisa nangebandage. Vela inayo amen imvinjelwa leyo. Hlolano moya. Abanye bangenile phakathi kwethu bangene ngokunyelela. Benza ungathi bangabakithi kanti motive yabo akuyona lesikuyo thina. Lalelani bazalwane mina ningafana impela ningilahle nonke. These are the last days. Kufanele sithethe inyani phambi koThixo igazi lenu lingabizwa phezukwethu. Namaring abanye babeka la amaring amaningi la before azothandazela le ring uyenza on la ishoka njengalento umbrella le athi nakathi uvele ukuthi bhu wonke umuntu abazalwane bathi namandla le ndoda amandla wekhe kuweni nami ngiyababeka izandla bawe kodwa checka ukuthi uwiswa yini. Asisho sifanele sakhele kuphi? Anginizwa sakhela kuphi? Noma sibhodla ini? Okunye avoid. Mangathethwa izwi. 3 days nje uPetro soyadoba. Eneke manje sodoba ngesitayela nangabe ulizwile izwi. Udoba nqunu punu. Akambathanga nix. Hambaze. Awu Petro. Inhlanzi zinakhona zabaleka. Ngiyabona seyibalekisa nangalendlela adoba ngayo. Uhamba punu. Ne mic. Noma inhlanzi zayifuna ukuza zase ithuswa ile mic yakhe. Ngabe bayangizwa nangithi mic. Uyadoba kodwa ne mic ibheke emanzini. Inhlanzi zathi che harisomboli. Yathwara ngihlapi haje hayi. Zabalekiswa yini? Thetha zabalekiswa yini? Wemfana wami kathi mic yakho. Kathi mic yakho noma sihagana la inkonzweni maye sihagana kamnandi. Ithi uhagusisi kodwa ubugade jonga ima. Awusengushaye kakhulu. Ungathi uyahaga sisi uyambona lo brother usondela kakhulu. Amen ushone phike lapha. Ngithuswa nje ukuthi uPetro namhla udoba hambaze. uJesu uthi bantwanyana cela sivale ngalokho. Ninako ukudla yini? Bathi asinako uthi phosani inhlanzi. Phosani umnetha wenu. Baphosa umnatha. Kwangena bo big fish. Sondela.
ngale bokungena lonke uhlobo lweinhlanzi kodwa manje ngoba solungiselelwa iministry sokungena bo big fish cela ungizweke lapho apostle ngale bokungena zonke neinkalankala ngazi bathi inkalankala yini la bononkala bebengena ngale kodwa nase elungiselela ukuyongena ku ministry esekhula kwangena bo big fish ixesha leli sithole lokuthi nakwenziwa imvuselelo sibambe bo big fish sibambe bonke soma business sibambe bonke omeya balendawo sibambe imembers eParliament kodwa zithi nase zifikile inetha qedela lingenzi njani lingaqabuli singajajuliswa ile net baqhawuka la qhawukile sondela ake ngibuye ku level yakho ke manje ngoba manje usithole ungizwe kahle dala uhambisa imvuselelo sithole kodwa inetha liyadabuka I think now it's more than 10 years ushumayela so kufanele unetha limendwe kungena bo big fish kodwa umnetha ungaqhawuki sibambe size sibambe awubingelela umakhelwane umnikeze u5 futhi high big fish lalela why ngithi wena ubig fish ngifuna namhlanzana sibuya kule ndawo sikuthole wena usekhona ngoba inethi ali angibuye ku level yakho yini indaba izinto zakho ziyafika kuwe kodwa uyibona iphelelaphi imali uyayithola kodwa uthenga izinto ezintathu imali seyiphelile ibusiso zakho zikhona ziyafika kodwa azihlali namanje njoba kuthethwa ngemali umuntu oqala ukuthi qhubeka nguwe ngoba njoba nithetha nje ikhadi lakho lasebank likumashonisa akuholi wena kuhola leya ndoda yonke into efika kuwe iphelele ezandleni inkinga check inetho kulo Shumayeli chapter 9 verse 11 sikhathi sesambila ugcine ngalo sisi Shumayeli chapter 9 verse 11 okunye masikuyeka sigcine ngalo verse 11 ukuya ku 13 funda sidudla Shumayeli 9:11 Ecclesiastes chapter 9 Shumayeli chapter 9 verse 11 Ngabuye ngabona phansi kwelanga yebo ukuthi ukujaha akuyi ngaba nejubane ukujaha la phansi kwelanga akuyi ngaba nejubane yebo qhubeka sisi nokulwa ngamaqhawe akuyi ngamaqhawe ngoba nendlovu ibulawa intuthwane qhubeka nesinkwa ngabahlakaniphileyo yebo baba nengcebo ngabaqondileyo nomusa ngabanokwazi ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba yebo qhubeka verse 12 ngokuba umuntu akasazi isikhathi sakhe umuntu akasazi qedela isikhathi sakhe
mbheke ama results okungazi isikhathi kwenzakalani. Qhubeka. Njengezinhlanzi ezibanjwa enethini elibi. Yabona ke uma ungasazi isikhathi sakho ungayazi nesizini yakho ubonakala ngenetho kulo ukuthi ubanjwe inethi lika Faro. Abekho. Lalela, tshela umakhelwane ngiyasazi isikhathi sami. I know my time. I know my season. Lalela, ababuyile udobo lwabangakubo ake ngikuxoxele na indaba. Noma irandi lingaphelelwa ngamandla, noma isinkwa okanye ukudla kungaphakama, noma upetrol ungaphakama, nomboweni aphinda phakamisa imali kulabo abanamabhondi. Abanye bazoshiya izindlu baphume bathi bayohlala emkhukhwini ngoba imali ingekho. Kodwa bonke abakwaziyo ukuthi umnetha abakuwo umnetha kaThixo ngesikhathi bephuma wena uzongena wena. Check inetho kulo. Yonke into yakho iphelele esihlane nje. Noma ngakunika le bhantshi lami ngithi ngiyakupha kuyawuphela iviki selidabukile kuwe. Ayihlali into yakho kwenze njani? Check inetho kulo. Thine sithole thine akukho busika kithi kuhlala kuyihlobo njalo. Why ngisho njalo? Akubheka uJesu ufika kule mkhiwane loya ulambile uJesu. Angize ku isibongo sakho sisondela ngasemkhiwaneni. Ufika kula mkhiwane uYesu ulambile ufuna izithelo. Umkhiwana ubekanga izithelo. And iBhayibheli lithi kwakungakabi ixesha lokuthi kubeke izithelo kodwa uYesu wademand izithelo. Iziqhamo. Why uYesu afuna iziqhamo isikhathi kungesiso? Bokufanele umkhiwana understand ukuthi lo mephambi kwami akanazo izikhathi. Thina asinabusika thina. Sifika umhlabathi uqalekisiwe. Sifika emhlabathini oqalekisiwe sitshale kuhluma okubusisiwe bese siyadla. Hamba uyoyifundela ekhaya. Uma iJerusalem alivuswa kwakhiwa amasango. Isango lokuqala balakha lithi iBhayibheli bavusa isango lezimvu. uNehemiya. Nehemiya chapter 3 baqala bavusa isango lezimvu. Babethi bavusa isango nje kanti baphakamisa uJesu. Emva kwesango lezimvu bheka iBhayibheli. Verse 3 kaNehemiya bavusa isango leinhlanzi hayi khona. Ngoba nase wamukela uJesu. Number 2 kufanele impumelelo yakho iphakame. Emva kwesango leinhlanzi kwaphakanyiswa isango lomquba. Nithi umquba intoni? Ya, Dank Gate. Isango lobulongwe. 1 isango lezimvu uye